eBethania wafika walala khona. Kwase kuthi ekseni waphuma mangabe ephuma uphuma ulambile because has been eBethania for some times akadlile lutho ulambile. Indlala bazalwana isisukethwa sikweleto. Umuntu onendlala ungasho nawe umunye uba nolaka ngoba unendlala, omunye angaze adle okungekona kwakhe ngoba kuficwe isikhathi sendlala. Yikho siba namantombazana silimalelayo endleleni ekade ekholwa kahle. Kufike lento yendlala wayisedla nokungekona kwakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Noma wathatha ekungakafiki isikhathi sakho. Yes. Ngoba everything has got its own season. Amen. Hallelujah. Amen. Into uyijabulela, uyidle, uyithokozele ngoba kuyisizini yayo. Kodwa uma ngethina ke sikhula emakhaya oma bethi akufanele udle umbili ungakavuthwa wakini. That was symbolizing something bazalwane. Amen. Ukuthi khona izinto engeke ngilulele kuso isandla uma isikhathi sazo singakafiki. Amen. Kangokuthi kwakunomkhuba babewenza mangabe edlila umbila, angazi kodwa phela manje yonke indawo noma ngakithi yini banqamule bese bethi dolo qina because udle isikhathi singakafiki. Okay. Amen. Amen. Njengamakholwa ke thina lento yesikhathi ukuthi into isikhathi sayo, we need to be very cautious ngayo. Amen. Sinake bazalwane. Umuntu omusha usinake isikhathi. Isikhathi sini engenza ngakho lokho? According to my own plan, isikhathi sakho yini sesifikile isikhathi. Amen. Uma singakafiki isikhathi unqanela umbila wenze njani? Akukabi isikhathi sombila. Yeah. And kutshena ulokhuzane umqondo wakho, lokho will channel you to the right direction. Amen. Ngoba into yonke bazalwane mayisuka enhlizweni yengqondweni, uyabona umzimba ngathi hamba manje yochama. But once you tell your mind ukuthi ngilibonile itoilet, ngilibonile manje clean, ngikholwa ukuthi ngeke ulimala. Ngilibonile itoilet lana ukuthi ngcolile ngenze nje ngichamela. Uze ukuthi uphise futhi ngeke uchame uzochama ekhaya. Nasentweni ke zokuphila bazalwane. We need to apply the very same thing, and thina esikushoyo it's very strong because it's under the authority of God. Amen. Siyayikhulekela izinto ezisehlelayo. Siyayibika kuNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ulambile ke manje bengisachaza le ndaba yokulamba ukuthi iza nezinto eziningi. Indlala iyakwenza wona. Kuthiwa kuthandaziwe. Uthe ingeke phela ngeke ngizofa usathana uqamba manga ngeke uzufe. Yebo. Right? Uzisulamba uzuphuthu uthi ebakithi ilephekiwe kodwa emnandi kangaka. Uphuthu nje ordinary into idla every day. Amasu kaSathana ukudisturb to shift a focus. Yes. Ufuna uthi ufica esikhathini sasehlane utholakala ukuthi wena uempty emthandazweni. Uempty ndumisweni. Ngoba there are times bantu besifazane bomama bosisi bodade wethu la uthola khona ukuthi I'm running short of words. God. Ufike uye la uthandazela khona ngezinto ohlangabezane nazo ungazi uzothini. God. Then tears will just roll down. Yebo. Kodwa ngifuna ukuthi ke wena wesifazane uNkulunkulu unawe. Yes. Ukhona lento kaMoya Ngcwele ukuthi when you are crying uNkulunkulu Moya Ngcwele ufunda inhliziyo yakho. Hallelujah. And take those tears. Yes. Sayibhalwa amagama inyembezi zakho. Hallelujah. Ayithathe azise kuNkulunkulu. Amen. Athi ubani uyahluleka ukusho. Kodwa uno 1 no 2 no 3. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngishiso yilokho izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukuthi uMoya Ngcwele mayisefikile uyosifundisa ukukhuleka azasifundise nalokho inkosi uJesu engasifundisanga khona. uMoya Ngcwele uma ethatha over uyakholela uyakuchannela to the correct direction. Oh, hallelujah. Ngoba uMoya Ngcwele ubona izinto wena ongayiboni. Amen. Wazi izinto wena ongazaziyo. Wazi
imhlangano ehlalwe kwabizwa igama lakho. Jesu. Wena ungekho but umoya oyingcwele uyayibona. Hallelujah. And uma umvumela ukuthi Holy Spirit take a lead, He will lead you to the correct direction. Amen. Uzokunikeza amazwi ofanele uwashe emthandazweni. Uma engakunikezanga uzozokuthi nje angikhala. Jesu. Yini oyizwile angizwanga lutho. Kodwa ngathi ngakhala ukuthi unomoya oyingcwele, umoya oyingcwele ubonile. Basalwane, bantu besifazane thina khona imfihlakalo uNkulunkulu ayibekile kithi. Kodwa let us prepare ourselves ukuthi uma kufika isikhathi sendlala singadli okungadliwayo. Singaphathi okungaphathwayo. Jesu. Uyabona yonke into bazalwane ngaphansi komthozi lo welanga has got its method of doing it. Amen. Ukuze ube nama correct results, Jesu. stick to the correct procedures. Amen. Uma ngabe uthenga ifridge angeke nje uthi ngoba ifridge iyakutshela ukuthi ngi-adjustwa kanje. Bese bekutshena abanikazi balo ukuthi awuzukulibeka noma yikuphi uthi ngobe lakho lifuna indawo elevel. Yes. Ukuze ube ne-good performance kulona. Nathi bantwana bakaNkulunkulu, nathi bodadewethu, uNkulunkulu is demanding this holiness. uNkulunkulu is demanding this Holy Spirit to be within us and to reign us and to control us. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi komunye ngibekile ingilosi phambi kwakho ungayicunuli. Jesus. We are surrounded by angels. Ukhona izinto, khona ispecialize ngendumiso, khona ezayo yonke into, khona eze provision, khona eze ibusiso. Sihamba thina. There are people that are surrounding us. Asibaboni but uNkulunkulu moya ingcwele uyababona. Jesus. Angisho kunabakithi asebahamba basalwane. Ngisho ngekhonzi zaphezulu. Amen. Topic for another day. Asimele kamoya ingcwele sijwayele. Yes. Hallelujah. Umoya ingcwele bazalwane umele ukusikhuza. Khona izinto uNkulunkulu engayifuni. Kodwa inyama yethu ayithandi kanje. Wena wabona umuntu ogula ukuthi unohlukele belokhu ethi wathola umgqomo omnyama noma awuqedanga kodwa nje ngithi wena nje ngithi uyihalela ngale ndlela lento wrong. Yes. Yimvelo yomuntu. Yeah. Kodwa umoya ingcwele uyasikhuza. Jesus. Siyathanda nalokho ukukhuluma kakhulu mama amen. Sikhuluma uzubona ukuthi manje ene ngathi manje nami sekhona into engasalungile. Yeah. Umoya ingcwele bese yaphuza besikhulume kakhulu. Amen. Ngithula manje. Ngithule kanjani ngoba khona la ngifuna ukufika khona. Sikubake nenkalo ukuze ungayicunuli. Hallelujah. Amen. Thina bazalwane into okufanele siyikhulekele. Uzothi umuntu mhlawumbe uma nqalo cha mphila khona la emhlabeni. Ukuthi uNkulunkulu abeke i-authority olimini lwethu. Amen. Ngoba sinalezi ingane lezi ezindala. Khona le ingane indala ehlala nazo. Obona ukuthi lo mkhiwane bengithemba ukuthi ngizodla isithelo. Ubona ukuthi manje ungaze kufuna ukuthathe la umkhiwane ubeke la uthathe la ngeke ngabona umunye ebhala kulezi insuku ku TikTok ethi yekani ukubiza amadoda ngobhebi ngoba bagile ezinyeke manje. Hallelujah. Bese bakhona lezi ingane ezizingane ngempela. Bese bakhona lezi nje esezinge nje lokuthi idluphe nje. Ama teenagers. Ukuthwela umama la uyanyinyitheka. Mhlazana right. Yeah. Mina baba. Mhlazana wrong. Yini umsebenzi wakho la ekhaya? It's a burden bazalwane. Hallelujah. Kodwa kubalulekile bomama ukuthi umoya wombuso usivukela singayishiya indawo yethu. Kunjalo. Hallelujah. Amen. Noma usuzwa khona ukuthi ngashayeka kodwa yithi ushayeka noma yipi movement oyenzayo usha uya phambili. Uzothi omunye akayazi indaba. uNkulunkulu uyayazi kodwa uthanda ukutshela lokho. Amen.
Methemba uNkulunkulu nje kulelo hlala. Uma sengihlele naye iminyaka lo muntu angayikhulumi nje indaba ukuthi angilobole. Sengizilile ngabatshana nabakhokheli, hayi udulele nje. Themba uNkulunkulu basana. Bese usetha ama-channels akho ngendlela correct basana. Yes. There will be no need to buy a sweet mawude uzuntshontshwa mangabe ukuthi uthanda. Ngizowusekelani ngoba vele Ngiyawuthola. mangizwe ukuthi ene ngiyawufuna, ngiyawuthola bese ngithi solungisa. Hallelujah. Amen. There will be no need again bazalwane. So kuthi umuntu abone ukuthi kufanele sakhe sihlale ndawonye. Uma azi ukuthi noma yini uyafika la. Uyabona ivangeli lika Jesu bazalwane libiza ukuthi kube khona izinto ezilahlekelayo. Ngeke wamukele uJesu kodwa konke futhi kube kuhle nje ungabi nankinga akulona bazalwane. Uthi umpostoli uPaul ngelinye ilanga okwakuyinzuzo ngakushaya indiva ngenxa yokukhulu kokumazi uKristu Jesu. Amen. Ziyahluka ka ama-level bazalwane. Omunye uyawubona ukuthi we are standing on the same platform but amandla kanawo. Yabona? Kodwa noma kunjalo akusho ukuthi angibe umhlatshelo mali. Yebo. Yabona? Asikhulume mhlawumbe levelini lokuthi hamba phela ukhulume nabazali bami ukuthi wena uyangithanda nami ngiyakuthanda kodwa amandla asinawo. Ngoba basically le ndaba kamalobolana akakuthengi. Ngoba kukhona futhi ingozi bomama. Lokhu ukuthi ingane yakhe athi ngathi uyayithanda umuntu usuyomthengisa ama-fridge, usuyomthengisa izinto, usuyomkhokhisa ama-flat inyanga zonke. Uyasuka lokho ngoba imali bazalwane iyinkinga. Uma sehleli nale ngane yakho bazalwane, ulokhu ucabanga le mali engaka ayikhiphi. Mhlawumbe umkhokhisa kangaka nje uyamazi ukuthi lo muntu udala. Akawuvali umlomo. Kuyinkinga. Ngoba phela emshadweni bathandekayo ngingazi ke ngakuningi. Cha uma ungavala umlomo ikhona inkinga. Ngoba laba bantu esihlala nabo bazalwane uyazi ukuthi uyinkosi ngisho noma engakhona. Yes. Uyazi ukuthi uSara wayethi uAbraham inkosi yakhe. Waphinde wakhulela lale akhulelwe khona la bekuthiwa Mathenje unkulu engenzile lutho. Uza lapha kuwe nje nawe wathi uyamthanda wabona ukuthi mina ngiyizulu lesithathu. Uma ungasafuni ukumbeka ezulwini lesithathu umbeka kwelesibili senixabene. Ama realities bazalwane lawa esingawakhulumi bathenzekalayo. Amen. Ngisaba ukuthi bazongifutha. Kodwa khona into engiyidiscoverile bazalwane ngathi thina esendlini kaNkulunkulu abafana bethu sijabulela ukuthi bashaya nje insimbi, sijabulela ukuthi bayacula, sijabulela ukuthi bayajayiva. Kodwa we don't give them i-substance, i-sense of responsibility. Amen. Uma isesebenza naye akabe khona into ayenzayo like mabele. Yes. Uyabona nje igceke nje lo mfana wegceke ufika la ngoba usasebenza ekhawasho ngoba imali encane kungumsebenzi wakho nje kumkhokhela. Yes. Lalela ke baba njengoba nje nguma wakho une-Mother's Day angithi mina nguma wakho ngicela ungithengele present icelele uyamfuela sisi uyazi ukuthini it will sound funny ukuthi uyacela kodwa umfundisa ukuthi mhlazane wona nomfazi azi ukuthi umuntu wesifazane unesikhathi adinga ukuthi athole ipresent. Yes. Uma uzojumpa wena that step uthi hayi ngeke ngimfundise ngoba manje hayi laba bantwana sebefundile sebasaba phela abantu bakaGoogle ngoba uthi uyabatshena bakutshena ngoGoogle. Kukhona isikhathi manje la zoganwa khona azi yena ukuthi yonke imali yena ayitholelayo eyakhe. Basileke futhi leyo nhlobo leyo iyayibuza intombazane yasebenza
usebenza kuphi mangabe thakasebenza uzoshada ngibona ukuthi akhulele phambili Yebo, hayi Jesu. angakulandela ngisho umhlolo mawusebenza Yebo. uyazi ukuthi wenzelani wenzela ukuthi le ngane yabantu izishishilize phansi isimthwele Nkosi. ubana nephutha kodwa Ma. yithina asingabazweli kakhulu Yes. asibafundise irresponsibility Amen. mama ulokhuzane mama unkabindi Yes, ma. asikhulume lento emabandleni ababe nawo amasession abafana Yes. ngoba bagcina be-useless nje bedivorce namantombazane intombazane idimanda izinto angafundiswanga zona kuyo Yes. yena avele eyibone senjani e-abuswa nawe futhi nale mfundiso yakhe eshibhile uthi uganga ngayo umntana ungenaphi wena manje Jesu. ezinye izinto bazalwane noma khona zibuhlungu masizisho kodwa ziphunyuka ezandleni zethu Yeah, njalo. umnandi impela ukuthi sithi bahlala bejabula bethi amen haleluya kodwa akakabuye ahlale phansi umuntu Amen. afundise umuntu Yes. ukhulunywe naye umuntu thina bazalwane siyi-generation where obaba uthola ukuthi bathatha abafana abahlala nabo ngasesangweni for some time bayabafundisa izinto zokuba abafana baphikela ababeni bafundisa uGoogle uGoogle amtshela ukuthini we are equal 50-50 ethi uGoogle 50-50 angasamtsheli ukuthi ke swallow your pride Yes. afunela kube u-50-50 makwenziwa kodwa futhi afune ukuthi abe inkosi Yebo. of which the two ngeke ikwazi ukusebenzisana haleluya uJesu ke waya ngasemkhiwaneni wathemba ukuthi umkhiwane uzofika atholutho haleluya bakhona nabazile endlini kaNkulunkulu bayitshela ukuthi masisendlini kaNkulunkulu sisafe ngoba siziphilo siyayazi lento ukumaketha uJesu sithi waza kuJesu uyakhathalela uzobeka konke kuye afike umuntu asikwathiwa nje mina ngizobeka ngoba ngesikhathi phela udobe khona lezinye ezidwebeka with a not correct attitude zazi ukuthi nje mina ngizokwenzela yonke into manje ngifikile kaJesu haleluya uma ingasenzeki izinto kanti kwakuthiwani so kufanele abantu sebekholiwe bamamukela uJesu sibe strong ma teachings bazalwane ngikhuluma ngendaba ehlane wafika uJesu emkhiwaneni wafika umkhiwane ungenalo ukuthi wayithemba ukuthi uzothola isithelo haleluya baningi phakathi kwethu bazalwane abanama disappointments abanye badisappointwa abantu abebebathanda kukhona amadoda lemnyango akhulume umkakhe kambi uze kwazi ukuthi ubabothile ngeke uhlukane naye engazange akhuluma ngumkakhe kambi ubona ukuthi this woman iphushelwa ngaphandle kwesango into engi-understandayo mina bazalwane in as much as we might have ama differences kodwa ngeke phela kube ivesi lakho lekhanda ungithanda Siyami. because njengoba ngihleli nawe khona nami izinto engiyibonayo ukuthi hey ngeke phela uma ngikhulusa hey Njalo. kodwa because ngifuna i-relationship yethu isebenze you compromise you do as if lezo zinto lezo azenzeki Amen. enye ingozi yethu esiyenzayo we don't talk bazalwane kuba relationship Nkosi. mawuthi uthi uyakhuluma kwesisikhathi kube ngazathi ayingeke hey umuntu obhenye impempela ikhala imini nobusuku omunye uzothi umama Nxele besephikisa manje nganothe siyathula ukhona ukukhuluma bazalwane uzubone nawe manje ukuthi you have lost your position yabona leyo ke leyo level leyo ngeke kusebenzele emshadweni ngoba laba abantu laba uthi khona ewubheka omdala kodwa futhi akafuni ukuzwa amaqiniso ngalo futhi uma ukhuluma isikhathi esiningi ufuna le ndawana enoxolisa phansi kanti khona abavele bathi ungabhokuthi ngike ngaxolisa
ayikho into ebuhlungu esisi njengokufuna into yomuntu ongeke uyithole. Uzocasula nayilokho ukuthi bengifuna ukuthi lephutha libone. Angithi yabona ngishini, uyayibona lento ade ngisho, avela ngasho ukuthi uyayibona. Futhi angasho ukuthi uyaxolisa. Ucasula naye ukuthi uyamkhombisa lento isiyenzeka endakavumi. Hallelujah. Uyabona manje ukuthi usudambishile ucasuka. Bekungcono uvela ukhulume ubuye uthi Nkosi thatha indawo. Webazalwane thina singabantu sokube khona lento okuthiwa imesa emthandazweni. Uyabona mama ukanti thina sisebancane khona indlela esasidla ngayo isinkwa ayile yamanje ukuthi nesinkwa phela sasisayigugu makuthenga isinkwa yeyo ekhaya. Uyabona mawusidla uzosifaka ekheni size bese uyasithatha manje sesiyabona uma ungumuntu wesifazane wehluleka ukungena kanjalo emthandazweni you won't make it. Njalo. Amen. Vuma umthandazo ukubuse ukulawule ukumolde ngoba nayo leyo khuluma ngeke ukwazi ukuyibamba kodwa umoya engcwele uzothula ke manje and you should listen. Hallelujah. Amen. Akukho lula bazalwane. uJesu sebonile ukuthi umkhiwana unalutho wabe seyawuqalekisa. Ungabi ikholo njalo. People are coming next to you. Njengoba nje iDCC isifunde engathi siya pick up. Asondele kuwe mama umhlobo wami umzalwane omusha. Kuthiwe nje yabona njengoba esondelene nonkosikazi kaMathuli uhambile. Uyaziwa nje ukuthi ushefu kamama. Ngiqalisa ngawe isihlobo sami ngoba ngiyakwazi ukuthi ngikuphatheke kahle. Hallelujah. Amen. Asibe omama abadlekayo bazalwane. Yes. Inasmuch ngaba khona izinto mina engizibonayo esontweni engibonayo ukuthi ngathi ayihambi kahle. But it's like you are doing a spiritual abortion. Uyitshela umzalwane omusha. Uyabona nje makubala abazalwane abanamathuna ngaphakathi eswini uyibale nazo. Ngoba uyafika lo muntu uzoyifunela uNkulunkulu wena usumtshela indaba ezingaka nje angazazi ukuthi uzozenze njani nayo le ndaba le emlethile kahle ayikakhanyi kahle ngoba enye impumputhu ithintile uJesu yathi ngibona ngathi abantu ngathi bayahamba. Uyabona wayigaina vision kodwa not in a full picture. Bakhona ke nabathi nje bese beyangena omunye athi nje ngizolandela nje ngathi ngiyakholwa ngizobona ukuthi khamba kanjani. Uyabona abantu balezi insuku abantu be research. Wena ke uyafika ke ngobudlapha ba usumxoxela lezi izinto ezisemuva kakhulu yakhokhwa la. Ngeke sasaphinda. Awu ngizokhokha futhi. Akasho nokuthi kuyanikela. Akithi selimele. Yisigoga nje siba kulokhuzana unga sesisenza simultiply ezinye igoga esontweni. Methembe uNkulunkulu ine wilderness. Uma ngabe usehlane musufuna ukuthi bonke abantu bangene ehlane. There are times phela abazalwane la ungabi nayo imali ulinyazwe yonke into yasesontweni. Kodwa ke ngithi mina ke mawami usuke ugejiwe isifundiso sala ekhaya. Ngoba mina nje ngingwabonkosi bengathi uma ubona ukuthi iyakulimaza le mali ekishayo ivele uyifake esikhwameni ungayikhiphi. Yes. Ngoba manje kunzima ukulahlekelwa imali yakho uphinde ulahlekelwe isibusiso. Yebo. Uzoba ngumzalwane onikelayo kodwa ka progress. Sithi masikhuluma thina ngokunikela nesibusiso uthi wena baqamba manga nje la. No, wena unikela in a wrong attitude. Amen. Amen. Uyanikela mabe saphepheze so 100 rand wenzela bakubona. Yebo. Emva kwalokho ubusuthi buka isikhwama samasena lutho ke manje. Uyazwenza njani uyayilanda ke manje inhliziyo.
Yiyiphike le uNkulunkulu azokubusisa ngayo ngoba njengoba uyikhulumela nje nalapha la ingena khona ayisenaveli. Uyabona uma unikela uthatha isikhwama esikhulu Jehova ngibusisa. Kodwa uma usuqala ukhuluma wothi usushaye ngenaliti sesiyavuza. Bazothi besithatha lapha beyokho sabe siyavuza indlela. Kodwa ufika lapha ayisekho vele imali yakho. That's why our church is not progressing. Siyanikela siyilanda futhi. That's why nezinto esifisayo ukuthi zenzeke emzini yethu azenzeki because sinikela not in a correct attitude. Kungenzeka imali ingabi khona kodwa themba uNkulunkulu kulelo hlane okulo. Uyabona uma efika umprofeti efika kumfelokazi uthi umfelokazi no akukho lutho into ekhona la endlini usele nje ukhosha omncane ukuthi mina ngidle bese nyafa. Uyazi umprofeti uthini akasho ukuthi hayi kaninike ngoba sekumncane uthi kodwa yenzela mina kuqala. Why umprofeti esho njalo? Understand the procedures esibusisa. Uma ngabe umfelokazi wayengenzanga njengoba umprofeti esho kwakuyokwenzeka lokho ukuthi amafutha azangabe sasa. Lutho. Hallelujah. Hallelujah. Ela sifunde Exodus 16 verse 2. Ukhona bese sifundele bazalwane obese sivulele. Ngixolela nje bazalwane kodwa phela ngisho ukuthi bazalwane ngizosonke kakhulu kodwa ngiyabuka ukuthi ngathi 16 verse 2. Asifundeni bazalwane. Lonke ibandla labantwana bakwa-Israyeli lakhonona ngoMose nango-Aroni ehlane. Hallelujah. Uyabona uma usufika ehlane awumboni umuntu owusizo kuwe. Uyabona masikhuluma ngabantwana bakwa-Israyeli babesezweni laseGibhithe. Siyikhumbula indaba. Besezweni laseGibhithe begqilazekile eGibhithe bengenayo inkululeko. uNkulunkulu wathuma uMoses naye wayikhalela Nkosi yami wathi hey ngiyofika ngithini ngoba mina ngikwazi ukubeka indaba kahle. Wathi uNkulunkulu hamba mina ngizoba nawe. Hallelujah. Wayekhalela uMoses because naturally wayekade namalimi. Ngoba kufanele uyiunderstand nayo le yemvelo yakho ukuthi uNkulunkulu supersedes imvelo. Nkosi. Omunye uzasho athi nje uyabona nje thina sizintombi zakodla ngamangazizwana noshidi yabona nje indaba okhola ngeke ngilungeke. Kufanele uunderstand ukuthi uma usufika eNkulunkulu ufike kokupheleleyo. Hallelujah. Don't fear anything. Ngisho generational cases ukuthi ekhaya ngithi akuphumeleli umuntu. Kodwa uma usufike phambi kaNkulunkulu wayixoxa indaba yakho. Nkosi. Ufike kokupheleleyo. Into engenza ugejane bazalwane eyokuthi ngiyayixoxa noNkulunkulu kodwa ngithi kodwa kungenzeka yini. Hey, ucabange nalosisi wakho wayethi uyapaqaquza naye wehluleka. Uyabona the moment uvumela idoubt. Uyabona owesifazane ngesikhathi inyoka imkhohlisa ayifikanga yathi unamanga lo othe ungadle esithelweni. Ifike yenza idoubt kuye. Ithi ngempela ushilo yini. Doubt is very dangerous bazalwane. Noma usuphumela kulokho uNkulunkulu akumisela kodwa once waba nedoubt angeke umukeliswe lutho. Bahamba abantwana bakwa-Israyeli wabakhipha uMoses ehlane wahamba nabo baphelelwa ukudla wabakhipha eGibhithe bafika ehlane baphelelwa ukudla uNkulunkulu wehlisa imani. Bafika olwandle kunamanzi uNkulunkulu wathi akashaye induku avuleka amanzi bahambe emhlabathini owomileyo. Kodwa uma sekonakele sebefika ehlane la ngempela bayaqala bathi Moses akukhumbula amaklabishi aseGibhithe manje. We need to learn but besifazana ukuthi masiphuma ezweni lenhlupheko nelogqilazwa izinto leshuqule iphathwa abanye amakoti bathi balungisa imizi yabo. Uma siphuma kulelizwe la mabhodlela athwalwa abanye omama nomakoti bethi balungisa imizi yabo, we must trust uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke. Amen. And singabi na doubt ngoNkulunkulu.
Hallelujah. Amen. Ngoba uNkulunkulu bazalwane wenza kwenzeke kuze athi ezwini lakhe kukhona lokungehlulayo. Nkosi. Lento leyo kushaya inxemo when it comes to situations ungabusaziwa noma ubuka ngala noma ubungala, come to an end musukhona. You will never focus on your own marriage noma emzini wakho. Uma usabuka kwaThabethe usebenza ukuthi Yebo. wena mungenawo lokhu ubuka kwaThabethe kusho ukuthi wena usiyo la ekhaya ngokwaThabethe. Kunjalo. Ngoba wena awufocusile la ekhaya. Yonke into oyikhulumayo yala ekhaya ureference ngoThabethe. Kusho ukuthi awukho la kwaThabethe. Ngeke uyikhulume kangaka indaba zakhona ungekho khona. But let us learn to be focused. Ngoba enye into elimaza nemshado yethu ukuthi njengoba ngishade noNxele nje Nkosi yami eyisebenzela kwaNkulunkulu ngifuna engathi ngabe ngishade nemeya yaseThekwini. Jesu. Uyabona ukuthi you are undermining this husband. Yeah? Amen. Amen. You are undermining your own king. Njengoba nibanye nishadile uzowusensa loyo moya ukuthi wena awumveli uyishi. Noma engawusensanga abantu bazobona kodwa ukuthi uyindoda kodwa engahlonishwa kwakhe. And once the congregation picked up that Mamu uLokhuzana, Mamu Nkabinde, they will behave like you. Nakuba ngeke abe nayo iveli. Uba nobulalele ndoda. Yabona? Uyazi khona izinto ezincane ezazenziwa abazali bethu esasingazi ukuthi Nkosi yami bazenzelani. Uthi impahla zakhe ziwashoda. Ungahlali ingane esihlalweni sakhe. Angadli ingane ngompuni lakhe na ungadli ngalo. We didn't know ukuthi lezi zinto zithini. Kodwa mina ngokubuka izinto ezenzakalayo kulesi sikhathi zine meaning lezo zinto lezo. Is teaching a child stubborn yala ekhaya onoma ungayitshela ngeke kulalele ukuthi kukhona umuntu okungafanele uthinte izinto zakhe ola ekhaya. Hallelujah. Before lengane ikwazi ukuhlonipha uNkulunkulu ufuneka iqale la ekhaya. Yes. Amen. Hallelujah. Ngoba bazalwane uma ngabe siphila ekhaya khona izinto ngike ngikhulume ngithi khona izinto izingane zami noma zingabusiseka isebenze kangakanani kodwa eyingeke zize zibe nazo. Yes. Kufanele ukuthi zithole kuyise wazo the blessing. Yes. Hallelujah. Amen. Ezinye ke izinto ke ingane zakwethu okufanele siyiqikelele leso. Zokuthi ngesikhathi esikhula kuhluka ne-understanding, kuhluka nendlela engiperceive ngayo the behavior of the father. Kodwa ungahambi uzundlulele extend yokuthi uNkulunkulu wakho wala emhlabeni. Amen. Uma nilokhu nikhrossana olayini many times uzosuke afike kule button yokuthi hamba juba bokucutha phambili. Uma ke kwafika kuleyo ndawo leyo usebeke izwi ongeke ukwazi ukuthi uzosuswa ubani. Hallelujah. Amen. Uyasifundisa ke njengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi in as much as our parents might have ama mistake kodwa khona amanye okufanele siwa bypass sishangathi sibone. Asenzeli bona ukuthi baqhubeke basinyathele kodwa we are doing for our own good. Amen. Hallelujah. Amen. Bacomplaina ngoMoses masebefika ehlane. We need to understand Mam uNkabinde. Uma abazalwane sebe usetha ke bakujova jova akasambeka sazane usehlane. Akasayizwa into ethi ngiyathandwa ekhaya. As leaders akufanele umbambele uthi lowo phela ngabasenkingeni kube wonke umuntu uzombambela lapha njengengane ekakile. As leaders we need to demonstrate ukuthi kukhona into especial uNkulunkulu ayibeke kithi yokuthi when everybody messes us but sikwazi ukusustaina kunjalo. Amen.
kube ngathi asizange soniwa ngoba simele uNkulunkulu. Lalela uMoses ngesikhathi bethu sikhipheleni eGibhithe bekhumbula amaxabiso aseGibhithe. uMoses akabasi la afana ukuthi baye khona. Yes kuyafika lokho ukuthi umuntu kuze kulahleka ibhebhe ayebuya nazo entabeni zishayeka phansi. Kodwa kukhona la ngimthanda khona uma esethi uNkulunkulu Moses ngiyeke ukuze ngiqede ngalaba bantu manje ufuna ukubabulala. uMoses akasho ukuthi Nkosi nami bayangedelela bona uNkulunkulu ukuthi wenze njani njengawe. Umuntu othi mangabe sekonile ubuthi uNkulunkulu ngimnika kuwe. uMoses akasho kanjani. Hallelujah. Uthi kodwa uMoses kuNkulunkulu ngiyafisa ngathi singaba ngabaholi abanjani. Uthi Nkosi abantu bayohleka bathi ngibakhiphelele eGibhithe ukuze bafele ehlane. Uthi kunalokho Nkosi bulala mina. How many leaders these days are prepared to die ngabantu ababaholayo? Noma we are demanding more support, njalo ziyimali. Noma sebekhona sebekhonze ngathi ngamlandela kakhulu lo ngoba imvlophi yakhe iyaqhuma. Basalane siyadinga ukukhulekela ukuthi uNkulunkulu asisize ngokwempela. Amen. Lento yegospel bazalana akusinto yasemlonyeni. Kodwa into abantu abafuna ukuyibona. Imshintsho uma bethi siyamazi phela. Uyabona usibanibani khona into esingenile. Ngoba lento yensindiso bazalwane akusiyo eyokuthi abantu bakhulume kodwa eyokuthi abantu babone ukushintsha kokuhamba ukuthi khona osefikile washaya umthetho kulo mama. Amen. Noma kule ntombazana. Hallelujah. Uyabona wesifazane waseSamaria mahlangana noJesu. Ethi ngiphuza amanzi. Lo wesifazane ucabanga ukuthi uphila lempilo naye ayiphilayo. Uthi ukuba ubuwazi ukuthi ubani othi ngiphuza amanzi ngabe wena ocele kuya amanzi. uJesu uthi ukuba ubuwazi ukuthi ubani othi ngiphuza amanzi ngabe wena ocela amanzi. Iyamshaya leyo nto. Lo wesifazane waseSamaria uyabona ukuthi wehlukile lo mfana ehlangana naye namhlanje kunabafana ejwayele ukuhlangana nawo. The moment uJesu esho njalo ngoba izwi lakhe liyadala ligudluza intaba iyashintsha imentality yalo ubuyele ekhaya nobufakazi lokuthi ngisabatshena ongitshene bonke ngoba uJesu akadini lapho uyamtshela ukuthi akubiza indoda yakho ukuthi mina nginandoda mina uthi usho kahle. Yes. Hallelujah. Uma buyele emuva ubuyele nobufakazi ukuthi ngisabatshela ukuthi khona umuntu ongitshene konke unobufakazi enhlizweni yakhe. Asibe nobufakazi ngeNkosi uJesu emakhaya ethu. Amen. Hallelujah. Abantu umamfundisi nabanye abasaceleni bangahle bangayazi indaba. Kodwa umholi wale nqola nguwe. Uyayibona itsheka, uyayibona iqonda, uyayibona igudluzela, uyayibona ukuthi indawo engihamba kuyi uneven. Thandazake.